Ngibuza ukuthi njengoba nigqoka kahle ngakaniswenkile nifake ezimhlophe kanjena ngabe kwenzakalani la esigodlweni noma la emahlabathini? La kwisithelo sikaJehova sinenkonzo yamanzi. Inenkonzo yamanzi. Yebo. Kwenziwani enkonzweni yamanzi njengamanje ngoba phela kusesebusuku manje ngabe niyamanje nemanzini? Asimanje okwamanje kuzobe kuphethwe amakhandlela eliyelo nelimhlophe. Inkukhu bese kube imali u14 okwamashumi. Oh okay. Ikhona lapho nisizakala khona manenzela inkonzo yamanzi. Nijwayele nikuyenza inkonzo yamanzi noma nize namhlanje kuphela? Siphila ngawo. Hayibo. Siphila ngawo ngoba ngisho nangokuthi before siyongena enkonzweni yikho nje leyo kwamanzi. Okay. Sesaba inhlanzi. Kahle sesaba zinhlanzi. Sesaba zinhlanzi. Oh okay. Ibandla isithelo sikaJehova. Yeah. Iphila ngamanzi. Yeah. Hayi siyathokoza kakhulu abantu abami ngathi ngiyabamba ibe inhle lenkonzweni nimisele ninikele siyazi ukuthi nabanye kade befunda mhlambe baphasile ngenxa yale nkonzo yamanzi abanye bathola namatoho ngenxa yale nkonzo yamanzi. Hayi sifika namanzi bakubusisele futhi. Kuyaphileka. Yeah. Okay. Hayi siyabonga kakhulu isithelo sikaJehova. Amen. Amen. Iliphi ibandla? Isithelo sikaJehova esigodlweni Everett. Ngaphansi kamholi? Ngaphansi kwababa umholi ubaba umkhulu Khehlekelezi. Oh. Yeah. Nijwayele ukuyenza lenkonzo? Kakhulu. Iba nayo iniphumela yini lenkonzo mase niyenzile? Kakhulu kabi iba nayo. Oh, okay. Isibusiso nje kuthina sonke siyajabulela. Oh, niyenza kuphela maqala unyaka no nje mhlawumbe into enijwayele. Yenza uqala unyaka phinde futhi uvale futhi phinde siyenze kanjalo. Oh. Okay. Asethembe ethi lo umphothela intambo uzosinda naye. Uzoba right. Siyabonga. Amen. Angibingelele ngiyabingelela bomama ngiyabingelela sisemahlabathini namhlanje Everett ngabe la emahlabathini Everett kwenzakalani ngibona niphithizela nje nibaningi nifake ezimhlophe nenzani ngempela namhlanje la emahlabathini kuyisebusuku umgqibelo mhla ka18. Siyabonga kakhulu ukuba sithole le nkonzo kade sayilangazelela inkonzo yezithunya inkonzo enhle kakhulu siyathemba ukuthi ungena kwethu nenkukhu ungena kwethu namakhandlela ungena kwethu nemnikelo sizovula izinto zethu ezivalekile sinezinto ezavaleka kudala kodwa sinethemba ukuthi kuzovuleka akubona okokuqala kuke kwenzeka zaba khona futhi ezimpu izimanga ezenzakalile emva kwaloko siyabonga kakhulu asazi singayibonga kangani lenkonzo kade sayidinga siyabonga kakhulu wonke umuntu ozongena lana uzophuma nje ehlambulukile. Ubani umholweni lo nenzela lenkonzo enkulu kangaka kodwa namhlanje? Bisho baba udokotela uKhehlekelezi baba uMzozo. Oh baba uKhehlekelezi baba uMzozo. Yebo. Okay, seninesikhathi singakanani nisebenza nobaba uMzozo noma nisenkonzweni kababa uMzozo? Isikhathi esiningi Kade nabakhona. ayisithi kakhulu. Zinhle izinto enithola la kababa uMzozo. Kakhehlekelezi. Kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu sengathi inkonzweni namhlanje ngaba inhle kakhulu naba sebengithethisa bethi akinishuthele ngaphakathi engathi inkonzo siyaqala ke siphuthume khona ke enkonzweni siyobona ukuthi inkonzo iqhubeka kanjani. Siyabonga. Amen. Namhlanje ebusuku manje omunye nomunye awuthumeli mngane la bazalane ngelinye ilanga ukufa kuyokuqonda uwedwa ngisho nesithanda sakho ningathandana kanjani kodwa kunalo lusuku oluzayo la usuku uyongcwatshwa uwedwa ngiworried mina ukuthi hayibo ngempela lo mama njengoba ngimthanda kanje usho ukuthi ngiyongena emhlabathini ngedwa ngoba ziningi izona uma sithanda sisithethele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo thina yebo kodwa abaningi bena nithetheleli
usuke nje endlini umkhwenyana wakho umkhulumisi. Umakoti wakho phela wena ngithi awumkhulumisi. Isoka lakho likwatela. Hayi mina. Sithethe leli zono njengoba sibathethela yona senawuthi. Kunabantu abangamkhulumisi umakhelwane wakhe.